Hayi siswama ayikho into engangayibamba efonini kodwa phela nawe uyabona unkosikazi wakho mese kunezinto azenzayo because besehlala ekhathele ngabe ngithi la ake sibonane ngale nkonzo nasekamereni angitshela ukuthi yena ukhathele phuma uyojima so ngabona ukuthi lo coach wakho useyamnikeza lo nto. Yanibingelela nanke ababukeli be-Black Life TV uhlelo sibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami uSitufuza Dlangamandla Zulu. So-ke asazi ukuthi why sizivakashela namhlanje but asike sibeke nje udlebe siza ukuthi ingabe udaba lumi kanjani. Sabona njani? Yebo sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la sokhona. Ngowandile waka Tate. Ngisuka eNewlands. Waka Tate. Tate. Yeah. Abubani Tate? Uyikhaladi? Yeah. Okay, usuka kuphi? eNewlands East. Okay. Ngicela ukwazi nge-relationship yakho isaphila nje isa right wona nomuntu wakho nihlangane kuphi nini and naseniphathana kanjani isikhathi mesihamba? Kusukela ngo-2020 sihlangane eMall Pavilion. Kwamnandi. Okay. It happens ukuthi when times samba in relationship yethu ngaphelele umsebenzi Wena noma yena? mina. Okay. And then wangicela ukuthi ngimove in naye. Okay. Okay. Khona ngize ngibe ngizwele ukuthi awusebenzi. So nje kube mnandi sihleli ndawonye. Because ngumuntu osithanda isports. Okay. Ngacela ukubuyela ewejimini. Bengikhokhela nje kahle kumnandi konke. It happens ukuthi i-trainer ebesinayo angicela ukuthi ngimlekelele ey'ntweni nje ey'ningi oma-boot camps yabo noma ehambe eyokwenza nje izinto. So sesixabana-ke sibanga lokho because bengihamba kakhulu. Sekungasafani kwe-relationships because usuke esele yedwa. Ekuhambeni kwakho uceliwe ukuthi usize, right? Yes. Ekusizeni kwakho mhlawumbe ngabe bayakubhekelela nje ngamasentinyana nje mhlawumbe ukuthenga ama-cosmetics, imali yokugibela nani. Bekuba nje ukuthi asiza phela isho ukuthi imali yokugibela ubuphinde uyithathe ku-ex wakho nisathandana. Yep. Okay. So mawungena nje endlini yakhe mhlawumbe ngabe abazali noma la ezalwa khona noma kuthiwa basekho abazali-ke because wonke umuntu uyahamba emhlabeni akekho umuntu uzohlala khona phakathi. Laba bade nabo egcikeni umndeni wakhe uke bathini bengakazi baze bamuzwe mhlawumbe bathuma for amalobolo and then jikijikise khona umuntu ohleli and fanele bamazi zonke lezo zinto? Bebengazi because it happens ukuthi kuhamba kuba serious because uba uyile ekhaya. Uyile? Yes. Bengayona boyfriend, bekuyi-fiance. Yes. Oh, okay. So-ke mhlambe bebekwamukele kahle ubu-right ngalokho noma mhlambe begcine kwazo kwaba khona inkulumo nani ukuthi awukakacaci? No, beku-right nje konke. Okay. So-ke yes, kwakwenzakalani-ke? Uyahamba kakhulu manje ubhizi-ke uyasiza but awekho amasinto angenayo and one day ngihambe ngabo-3 ntambama ngejimini. Ngangabuya because wangicela ukuthi ngimlekelele. Okay. So ngangabuya. I thought I was going to come back indlela esasivumelene ngayo but saqeda late. Okay. So wangibhukhela ngalala. Ebhukhela kuphi? La esasiye ngakhona eMaritzburg. Okay. Yes. And then uma ngibuya ngakusasa ila esaxabana khona swathi sicela ngimove out. Sure. Mhlambe wongasenayo ibhetri ukuthi ufone usho ukuthi angizobuya. Ibhetri iyayingekho nje at all ngangachajanga. Okay, kodwa ngine-show ukuthi i-phone number yakhe wawuyazi ngekhanda ngaleso sikhathi. Mhlambe waye wangaceli nje yena
ubhuti lo wawumsiza ukuthi akufonise? Because ngangamcela kodwa manje kwakuzobe iproblem yokuthi vele sengifona ngefoni yakhe already into vele sasesihlezi. Okay, ngoba nanixabanele lokho. Yes. Okay. Kanti ekuhambeni kwakho wabonga lokho yini ufona umcheck umuntu wakho umtshela ukuthi bhuti ngathi sisekude uqeda la angabe umuntu ozokulindela maduze lokho mhlambe nixhumana right ngisabhizi la ngenza ukuthi ngiyakuchecka ukuthi unjani akakazophela manje mhlambe suphuma late ngicela ukuthi wenze ama minutes thizeni ukuthi mhlambe uyangirequestela noma uyangilanda because sizoqeda late la and uyazi ukuthi seke nayixabanela lento before. Why waze wa relaxa kwaze kwadlula isikhathi kwaze kwase kuseni? Not ukuthi ngangirelaxile sis. What was happening? Wawubhizi ngalendlela ukuthi uzuyakhohlwa ukuthi fanele ngabe uyareport? It's not ukuthi ngangakhohliwe ngangazi but kwase kunale fear le yokuthi vele kuzoxhatshana. Bekwenzakalani phakathi kwakho nomuntu obumsiza vele? The time kade bookelile walala kuphi yena wena walala kuphi? Naye wayebhookile on another room. Kwelinye room? Yes. Ngicela ngiqambela manje. Angiqamba manje sis. Okay, so akaze zokucheck ebusuku? No. Nanithandana vele? Cha. Okay, noma kuthiwa naningathandani but seke nenza something enza abantu abathandanayo? No. Okay, but amehla kangitshela okunye nawe ungitshela okunye kodwa ke it's fine. Ngicela vele ngimlande ukuze sizokwazi ukuthi sikhulumisane kahle sonke. Sithole ukuthi mhlambe ngabe uyavuma yini ukuthi aphinde azame ukuba nawe kwi relationship but mawuthi into seke nayixabanela before kuzothanda ukuthi kube nzima because abantu besilisa once basola ababe besayisusa insolo zabo lapho. So asike sibone ukuthi kuzokugcina phi. Sorry, just wondering. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. So ke umfowethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi isicelo ngenzeka samukele angazi but ke asike sihlale sibheke ukuthi kuzokwenzakalani. Sawa njani? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi sibongo nekhambe le ndawo la sokhona. Igama uAndile Sibongo waShangasi ngisuka eNewlands. Ushuku. Umfowethu. Namhla Brown. Yamazi that wasn't naye. Ngiyamazi. Umazala kuphi? Ngahlangana naye ngo-2020 Pavilion. Yes, eMall. Okay. So njengoba umbona ihleli nami nje kanje uyajabula mhlawumbe? Angijabulile mina because awukho right ngayo. Wamgcina nje? Ngimgcine last year ngoJuly. Last year? Yes. Okay, angikaze ngixhumane solo. Sekuloke nje wathi ngoba ngashintsha nenamba. Okay, kwenzakalani kanti? Washawa yini? Usisi ngahlangana naye then kwase kuba khona la ekutheni siyaqhubeka ngempilo then ngase singimsondeze endlini. So as umuntu esifazane. Okay. Wasiqala lento yokujima iyona into eyangiqinisa kuyo kakhulu. Kuya kwenzakalani ejimini? Be right njengakajimi because bengikwazi ukubuya zonke izinto zi-right endlini buye kwashiwo ayiniwe then wathola ejim ubese umuntu ongasabuyi ngesikhathi ezinye izinto bese ngigcina ngisenzela mina. Yo, okay. Ungitshele ukuthi uvelile ekhaya kubo. Ubeqiniseni? Ngavela khona kubo. Okusho ukuthi wawuzimisele and awusangaqhubeke futhi wenze nokunye okuhle. Hayi kakhulu. Okay. So mhlambe nje ngaba ufila kanjani ngokuthi anisekho ndawonye manje?
kwenzakalani, uyamkhumbula, uyafisa ukuthi unilungise izinto, niphinde nibe right, mhlawumbe nibe namatwana, umuzi nje, noma wavele wawachitha amanzi? Amanzi wona sengivele ngawachithi because kaningi ngane ngimkhuza ngaye lo mntwana because bese ngibuya nje emsebenzini ngithi ngiyafika naba la bayajima. So bangagcina sengibona ukuthi okay lana shuthi khona into eqhubekayo, so ngcono ngivele ngihlehle kuye ngingaze ngimbeke isandla, yona into eyangiqhelekisayo. Okay, umphephisa. Yeah. Ngicela ungitshele ngalobu busuku lo angabuyanga ngalendlini ekade ehambile waya ejimini. Kwenzakalani lapho? Wakufonela mhlambe wakutshela singeke azabuye noma yathini into? And mayebuya ekseni wambone eksiphi isimo? Iyo into eyangikhathaza mina because vele wahamba nje into angajwayele ukuyenza. So ngabona ukuthi okay shuthi lo coach wakhe kukhona ukukhula asekwenza naye. So ngathi awuthi ngimdedele because phela manje shuthi mina sasiyona indoda sesiwuyo okwazi ukuvala ifoni kusukela ngo-3 ungasho ukuthi uyakuphi nakuphi. Yes. Yeah. Kukhona into sokwayibamba efonini yakhe waba nesiqinisekiso sokuthi labantu laba if abajoli na kanjani bayalala. Sizamayeka into engangayibamba efonini kodwa phela nawe uyabona unkosikazi wakho mase kunezinto azenzayo because besehlala ekhathele mangabe ngithi la ake sibonane ngale nkonzo nasekamereni angitshela ukuthi yena ukhathele phuma lo gym. So ngabona ukuthi lo coach wakho seyamnikeza lo nto. Ayikho into kuseke wayibamba kodwa behleze ekhathele akabuyanga ngobusuku bumbe and wakhetha ukuthi nize nehlukane njengoba siwamgcina last year ngoJune July. Okay, ngiya-understand ukuthi kungenzeka ukuthi unovalo lokuthi umndeni ungenzeka uyibone le video mhlawumbe uyasaba umhlaza but ngiyacela ukhulume nje iqiniso ukuthi yini le owayibamba. Awukwazi ukuthi ungashiya umuntu esimanga sokuthi usola into ongakazi uzuyibone, awukazi ubambe efonini, awukazi ubone izithombe thizeni ezisolisayo nje. I feel like akuphelele. Siswami nomuntu nje ojolayo uyakwazi ukumbona because kancane mesithi mangabe sihleli kancane aphuma mbobamba ama-calls emnyango. So kusho ukuthi bengawabambeli la endlini. Yini network bese ingekho endlini? Angimazi phela shuthi yena ndoda besibalekile kade seyihlonipha. So nami ngavele ngabona ukuthi ukuze ngeke ngize ngimbeke isandla ngcono asuke la eduze kwami abuyele la iqhamuka khona. Because manje phela shuthi kukhona into abayenzayo because manje lo muntu lona ngifice la endlini umbhedo uhlakazekile ungandlaliwe ngenziwe lutho kodwa naba la endlini busy igym. So manje mina ngisuke ngisebenza so ngingaboni ukuthi kwenzakalani la endlini. So iyo into yangenza ukuthi ngimsuse. Okay. But I feel like niyangiroba. Yabo ngeke ngakhuluma naye. Sikhuluma ukuthi ungakafiki. Ngiyaxolisa ukujulukisa. Ngiyazi ama light ashisa. Uxolo tu. But ngifuna ukuthi lesi story siphume la sesiphelele because yena mayibhala kuhlelo usuke ubhalele ukuthi into yenu bawuthi ilunge niphinde nibe ndawonye. But angifuni kube ngazuthi kuphuma kumina lokho usazokhuluma nawe. But angifuni kube khona amanga phakathi. Ubungeke nawe uzumshiya mfethu umuntu omlobolile umshiyela ukuthi uyamsola ngiyala. Ikho lento ongafuna ungitshela wena kuphasi kokuthi usaba umhlaza mhlawumbe uvikela isithunzi sakhe noma ukhona into esabayo angazi akwazi ukuthi ungashiya umuntu umshiyela ukuthi uhleze ekhathele makandlalile embedeni akabuyanga ngobusuku bumbi kodwa ayikho into ephathekayo ungabuyi kwakhe. Okay, ngiya-understand ukuthi uthini umuntu otholayo uyambona but mina ngifuna into ephathekayo ngesandla ukuthi ngeke wabona ukuthi nokuthi ungamvikeli. Siswami njengoba ngisho nje ukuthi bese benokujima endlini so kunezinto zakhe lo trainer wakhe besebuye eshiye khona la endlini like ama-shorts okusho kona ukuthi eza trainer wakhe beyisele endlini yakho. Yes. Zifuna nike endlini yakho manje? Ngathi ngiyambuza ukuthi lezi zinto lezi indaba ngisithole la mase lokho ephikayo amazi into esifazane uyathanda ukuphika. Shothi ubuthe emsebenzini mhlambe utrainer eze endlini. Yes.
Uqinisile? Ubezokwenzana endlini yini? Sengitrainela nasendlini yamuntu wakho. Ya, bekwenzeka because besuke bengifundisa izinye zezinto mhlampe emaswamba sekuma-bootcamps ukuthi kufanele mhlampe kufike ngenze kanjani. So Okay, seyishiyelani iy'mpahla zakhe. Okungenzeka ukuthi sekunike nenze something embhedeni kabhuti ohlezi unaye. Cha umbuzo nje. awungenjalo. Kuze kusala ney'mpahla. Okusho ukuthi bekukhunyulwa phela lapho. Isala nje shuthi ikhunyuliwe. Ngoba akakwazi ukufika ney'mpahla ey'gqokile kuyaba jikijiki mase ehamba. Usehamba useyayishiya. Akekho umuntu ongakhumbuleli ukuthi ufuna ukuyishiya into la manje. Uzohamba ujulukile uyashintsha uyageza. Okay, why nitrainele endlini ke? Yindaba niphume ningaphumeli eminyango. Ngeke uzoshintshele eminyango at the same time sis. Okay, nihambile no gym. Then mase ebuya why ke at least ke kuba ukuthi anibuyele endlini la kamuntu wakho. Uyahamba indlela yakhe, ayikho indlela ukuthi ungangayithola indlela ukuthi angangashintshela la endlini. Ingoba besuke ezekhona vele endlini. Ubuwazi ukuthi ukabuyeza endlini yakhe? Bengazi kwenzeka nemsebenzi emangidedela benzi ngiyafika indoda nayo. So ngithatha isinqumo sokuthi vele aphume because phela manje futhi angisasiyi indoda yalomuzi. Okay. Wafika kwenzakalani? Ngafika nje bebambene nje ukujima nje. Lokujima lokho ongakwazi ukujima bebambene umthinta izinto. Yabo. So ngabona ukuthi hayi lana shuthi inkulu into eyenziwayo la. Okay. And wena mawungena uke wanothisana ebusweni babo bobawu2. Immediately nje ungena azi usisi ukuthi uzophuma late emsebenzini and then wena jikijiki usula. Waxoshana ebusweni babo. Ngabona ukuthi la ngakazi ekujima la. Okay. Ayikazi ekujima. Kukhulu kodwa kade kwenziwa la because ngafika nje endlini komabheketwana. Okay. Ngabuza le ndoda lena le onkozoyifaka la endlini ngobani? Because uburight la ejini ngathi nje lapho. Bese ebuya lo muntu usumletha la endlini futhi mina angisasiyona indoda kuwo. Okay, ngiyazwa. Hayi, sengizwileke. Ngiyalizwa leqiniso lo kade ungangifuna ungitshela lona. But ke angikho right, angikho happy because kuzwakala ngathi kuningi kuyikona ukuthi mhlawumbe ufuna ukukhuluma lezi zinto mhlawumbe ngiyakuthunuka mhlawumbe ngikubuyisele emuva ngoba uyachaza izinto zakudala lezi. But ngesimanga sokuthi ubhalile uyafisa ukuthi akhulumisane nawe, uyafisa umuphe isineke, umlaleli ukuthi yini afisa ukisho kuwena. So ngicela umneze ithuba lakho umuzwe ukuthi uzothini. Ngibhalele kule show wabe ngifisa ukuthi silungise izinto. Ngixolise khona bo okwenzeka. Kwangayona inhloso. Bengicela sisilungise izinto. Hayi mina okwamanje ngisathukile because ngikhuze kaningi. Ngitshela ngizama ukubonisa ngabona ukuthi hayi awuboni ngani. So nje kwamanje mina ngeke ngikwazi ukuxolela lo muntu owayejimisa ngingamboni. So ngidinga yena ukuthi ngimbone ukuze ngizokwazi ukuthi into iyaphela noma iyaqhubeka. So kwamanje nje usayikhulumela kanje ayingiboni ukuthi ngizokwazi ukuxolela. Ufuna ukuthi abe khona. Why? Mhlawumbe unembuzo ufuna ukuthi uyibuze kena. Yeah, because ikhona imibuzo kumele ngiyazi. Yabo engifisayo ukuyibuza kuye lo muntu akube naye bobabili. Okay. Mhlambe ke ukumthanda usamthanda nje? Hayi la uphendule lokho sisami ngize ngiphendule lo muntu lo engifuna ukuthi abe khona ukuze ngikwazi ukuthi sikhulume sibone ukuthi sigcina phi siyaphi. Because kwamanje ngeke ngize nganje ngixolela manje sasa mase buyela kuyena lo coach wakhe. Wamgcina nini u-trainer, u-coach? Angisasijima. Senesikhathi singanani? Seninesikhathi nje. Ejimini nje ngicina ngoDisemba. Okay. So uDisemba lo wamanje? Yeah.
Okay. Nakhona emva kokuba kade esazile ukuthi usuhlukene nomuntu wakho. Kwaqhubekelana, naqhubeka nathandana noma? No. Kwenzakalani? Nje akwenzakanga lutho. Ngayeke ukuhamba ama-bootcamps. Okay. Okay, so kazi kanzima because uthi at least ufuna ukuthi ubhuti abe khona ukuze kuzokwazi ukuthi kube nengxoxo eziqhubela ziyaphambili. So angazi noma wena ungaba comfortable yini ukuthi simcele ukuthi mhlambe ngelinye ilanga asondele sibe bawu-4 noma mekuthi akangidingi mina uyongidinga noma ungangidingi. Hayi ngiyadinga. Okay, mhlambe sibe bawu-4 abe khona naye ubhuti ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke. Ungaba comfortable ngalokho noma cha? I'm willing to do anything. Ma uzothola isithando sakho back. Yes. Okay, kulungile ke. But nange ethi willing ukwenza noma yini ukuze uzothola wena back. So ngiyacela uzi-availe mhla sicela ukuthi sicela usondela. Khona sizokwazi nathi sizokwenza ngandlela thizeni ukuthi siyomthola ubhuti abuye khona sizokwazi ukuthi sikhulumisane because manje uyachaza ukuthi uzoxoxa kahle yonke into maya esekhona. So ngicela ukuthi ngikuhloniphe lokho. Kodwa ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile uzile. Ngiyabonga nje ukuthi usilalele usihloniphe. Thank you. Hayi bonga mina sisi. So okwamanje ke ubhuti nje njengoba engakafuni ukuthi kube khona inqubekela phambili ubhuti engekho. Mhlambe uzobe umlokhu umfonela umcheck usunjani noma awukhulumi lutho naye. Bese ngakhulumi lutho because I think noma ngiblock or what because angisakwazi ukuxhumana naye. No ngisho ex-fiance. Ngisho yena. Usho yena? One block? Hayi ngambloka because ngibona ukuthi akezwe. Okay. So nami kumele ngihlehle eduze kwakhe because phela manje ngambonisa kaningi hayi ukuthi wakhe and lo muntu ongenzela yonke into ayike into engamenzeli yona. So nje yini into eyangicazula kakhulu nje ukuthi efonini angatholakala angangireport ukusho kona ukuthi should lapho inkulu into ayenziwa because wangitshela ukuthi bebebook ihotel kanjani ngalale hotel nomuntu esilisa. Ukusho kona lo muntu wadliwa lo muntu naye. Okay, kulungile. Kodwa ke ngicela sivele simlinde ubhuti. Sikwazi ukuthi sikhulumisane. Kodwa ke esalindiwe mhlawumbe ngawazi unblocker nje. Noma mhlambe noma kuthiwa unblocker ngake ku WhatsApp kodwa mhlawumbe unblock ama calls akhe khona ezokwazi ukuthi akubheke ukuthi right yini unjani nje akubonisa ukuthi unendaba nawe. Noma ukudinga konke lokho. Hayi nje wamanje ngi-right akazalandela lo muntu lo engimdingayo. Une relationship entsha? Ayikhona mama. Ikhona? Yeah. Okay. Ikhona. Oh okay. Into yani le? Emva kwakhe nje ihamba noma mhlawumbe wahlala isikhathi? Ngathi ukuhlala kancane isikhathi ngabona ukuthi ukuhlala kanje akusiza ngalutho. Okay. Yeah, then ngiyaqhubeka. Usumvezile ekhaya lakho emndenini? Abakamazi because into esayintsha. Oh, kusasekusha. Yeah. Okay, kulungile ke, but ke ngiyabonga. Sis, ngicela ukuthi ungixhumanise nobhuti ngikhulume naye mina. Ngicela bandla ukuthi ungamfoneli mina ngingakamfoneli. Ngiyacela. Because uthe uwilling ukwenza nanoma yini ukuze uthole isithando sakho sakudala. So ngicela ungiphe inamba yakhe ngikwazi ukuthi ngimfonele. Ngi-arrange indlela thizeni ukuthi eze sizokhulumisana sonke. Mbuka lapha ekhaya ekunzima kakhulu. Uthando uyalibona lona ukuthi likhona noma lwalukhona. Because into engiyithola ngobhuti ukuthi akafuni noma ubengafuni ukukhipha ezinye zezinto and lokho kungenza ngisole ukuthi indlela ayekade emthande ngayo ekuqaleni mekuwukuthi akasamthandi manje iyona le edala ukuthi afile ngazi ukuthi angamhlonipha angazisho izinto ezimbi noma ngathi ezamahlazo aseke azenza kuyena before wagcina kuyena ngamumba washo okugodwa nakhona umbona ukuthi kunzima ukuthi aphumele obala because akathandi ukuhlaza umuntu ayekade enaye ngaphambilini kodwa ngesimanga sokuthi manje sesila ngiyafisa ukuthi nisibekezelele nje kancane size sithola ubhuti khona
sizokwazi ukuthi siqhubeke nale ngxoxo njengoba ubhuti uShuku ecelile. So ngicela ukuthi sihlonipheni izinqumo zakhe nemizwa yakhe nendlela ezizwa ngayo manje. So angazi sobona kuhamba nesikhathi ukuthi senza njani ubhuti siyamthola noma senza njani, but ke lolu daba alipheli la manje lisazoqhubeka. Ngicela usingakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.